Into Bengkulu. Amen. Amen. Asibheke iNkosi. uNkulunkulu wokhokho bethu. uNkulunkulu wamakhosi nezizwe zonke. Shembe ongcwele. Baba mkhulu nabo abantwana bakho phambi kwakho. Bevela kumakhaya ngamakhaya emagumbini omane omhlaba. Beze nayo yonke inhlobo yosizi. Abanalo elinye ithemba ngaphandle kwakho. Bazocela ubakhanyisele iy'ndlela zabo. Baxoxele zonke iy'nkinga abanazo. Bese baphumelelisa konke abakufisayo. Baphe inhlanhla behlisele ney'busiso. Benze babe munye ngey'khathi zonke. Ubenze bahloniphane bathandane. Into Bengkulu. Philisa bonke abagulayo. Besiqedela ubuphofu emzini yethu. Sele singadingi singesweli. Khumbule intombi zentethelelo. Feza amaphupho azo. Bese upha amandla labo abafuna ukubuza imizi yoyise. Balobole baganwe. Nomakoti abangathola abantwana emzini. Bakhumbule ubamukelise. Nabafuna imisebenzi bayithole. Bese kuthi abahweba ngemfuyo yenza imfuyo yabo izalane yami. Nabalimi yenza izivuno zabo ziphindaphindeke. Nabasembonini ezokuthutha benze umsebenzi wabo bawuphathe ngokuhloniphana nangokukholwa. Bese kwabafundi ingqondo ey'kampile benze baphumelele ey'fundweni zabo. Wenze nezwe esiphila kulo libe nokuthula libuseke manje naphakade. Into Bengkulu. Kuvalwa umhlangano wesikhumbuzo namhlanje. Umgidi wabantu bonke kusasa. Yaphuma umhlangano ngomsombuluko ubuyele ekhaya ebuhleni inkosi inibusise. Uyangena umdedelo wesikhumbuzo sikababa wami uDingo lamakhosazane ngolwesithathu mhla ka-20. Into Bengkulu. Nkosi ibusise. Njengomhlangano usuvaliwe ngiyanicela ubaba mkhulu umkhulu ilanga khulu inyanga yezulu nokuba kuthiwe lamakhosazana. Ubani masele emakhaya baniphelezele banivikele engozini nize niyofika emakhaya niphephile. Bese benemukelisa konke enikufisayo. Nkosi ibusise. Nkosi ibusise. Into Bengkulu. Nkosi ibusise. Into Bengkulu.